Sanibona ngani zakwethu, ngiyathemba nonke niyaphila, ngiyathemba nonke ni-right. Cha bafowethu, nginesicelo la enginaso. Ngiyacela bafowethu, ake sebe neqiniso esikwenzayo, sikwenze ngeqiniso. Sengilindele kakhulu icala kaBonkosi Khanyile. Kwesinye isikhathi uBonkosi Khanyile be-athende icala abe yedwa. Kuyiviki leli esiphuma kulo nje, uBonkosi Khanyile kade e-athende icala bekungekho muntu. Ngosuku olulandelayo kwathiwa kuzoba khona ubaba uNxamalala. Naqala nakhona. Iyamangaza-ke ibuye futhi ithuse uma ngabe nimsaphotha uBonkosi Khanyile ngoba kuza ubaba uNxamalala ecaleni. Kodwa anikwazi ukumsapotha uBonkosi Khanyile nje engekho ubaba. Okusho ukuthi imotive yenu kahle kahle nisuke ningasapoti uBonkosi Khanyile. Nisuke nifuna ukuzo-impress ubaba uNxamalala, ukuzovela kuye kube ngathi uBonkosi Khanyile niyamsapota. Nihlezi niba naye uma ngabe kunecala lakhe. No, ngane zakwethu, asibe neqiniso. Busani ukuba selfish bafethu. Busani ukuyicabangela nina. UBonkosi Khanyile musaphotheni ngenhliziyo yenu yonke. UBonkosi Khanyile msaphotheni ngenhliziyo yenu yonke. Ninga-impress ubaba uNxamalala, makukhona ubaba uNxamalala gijima niye khona phana. Seniyoshutha nenzeni nenzeni kube ngathi benisaphotha uBonkosi Khanyile kanti cha benize ngoba kuthiwa kuze ubaba uNxamalala. Asinibone ey'nkantolo noma ngathiwa akekho ubaba uNxamalala. Asinibone phela niqhubeka. Siyawuyala lo moya wenu bafowethu. Siyawuyala nje lo moya wenu. Siyanibona nje ukuthi nina nithanda ikhamera, nina nithanda nina uku-impress ikhehla. Saphothani uBonkosi Khanyile noma kuthiwa ikhehla alikho. Please ngane zakwethu, ake sibe nobuntu bafowethu. Esikwenzayo sikwenze ngothando, sikwenze ngeqiniso. Singenzi ngathi siyenze kanti siyazi iziphi inhloso zethu. Please maqhawe namandla. Akasaphothi uBonkosi Khanyile ngenhliziyo emhlophe. Ningenzeli ubaba uNxamalala. Ningayi ngoba naku khona ubaba uNxamalala. No. No.